ukuthi kodwa yena umuntu wami shame iziningi izinto esizidlule kuzo yabo. Okay. Ngiyamthemba kakhulu futhi ngisho ngakuthiwa umele umntanakhe mhlawumbe uyaphuma leyo 99%. Ngingajabula nami. Ima wait. Uthi wena noma ngathiwa kanti kungenzeka ningabi njalo. Cha bhuti wami umelo ingane yami yes. Ngoba phela sinobaba sinekusasa elihle. Yes. Bengicela ukubuza ukuthi makwenzeka ukuthi mhlambe umele kuhle kungabi umntanakhe. Yeah. Ngiyahleka baba. Cha ngiyathanda umbuzo wakho straight to the point. So ngiyamthanda umuntu straight to the point. Ngibingelele ke ngamukele ku Real TV1 kaMlamunelo. Namhlanje ngihamba nobhuti. I'm sure everyone uyayibona i-caption yale video and uyayiphendula ukuthi ngabe kwenzakalani. Bhuti wami angikubingelele bese ngingakusho igama lakho ngoba uanonymous silekhaya senza short asikusho igama lakho ngoba vele nevideo abantu bayibona ufihli ubuso for isizwe sakho ngoba udaba osibhalele lona lubucaya kuyona into singabe siyibeke nje emphakathini kodwa sithe asikuphi ithuba usichazele ukuthi kwenzakalani. Ngikubingelele uyaphila? Ngiyaphila mfowethu, ngiyaphila kakhulu. Ngiyabonga nokuthi nisheshe nangimukela mfowethu ngibhalelile la ku-Real TV1. Udaba lami mfowethu sithanda nokungiphazamisa nasemsebenzini kakhulukazi yabo. Udaba engicabanga ukuthi lu sensitive ngendlela esimangaliso and hayi ngendlela esimangaliso but ke umuntu obukayo angalebele esizosishonela nale kahle kahle musibhalela ufuna sikusize kanjani? Kuno umlingani wami mfowethu usesengithandana naye. Okay. Yeah, sathola ingane manje ngifuna sishadile yabo. Okay. So sinomntwana manje umntwana wethu ngengaka una 5. Okay, so impela. Yeah. So ukukhula kwakhe esukela emncaneni ukuzaleka kwakhe bathi enekhaya akafani namuntu. Yabo babe even no nabokhulu bathi nayi even nale mumva nje abamboni. Yabo abamboni. Abafowethu bayakwazi bangitsheleke bathi mfethu akuhlolisise kahle lento yabo. Okungiphatha kabi lo muntu mina ngiyazi uyangithanda futhi nami ngiyamthanda yabo. Kodwa ngokuthi manje umndeni wami lo nabo angiboni ukuthi bonke wonke umuntu usengabelasha into efanayo. Yeah, kodwa ngisho ukuthi sengithe kodwa ke angeke ngizame ngenze ucwaningo lekhulu. Mhlambe wena isizathu esenza ungakwazanga ukukhuluma naye ngasese mhlambe siphi ubona ukuthi mhlambe uzobona ngazi ukuthi awumthembi njengokumthanda kwami mhlambe nalokho engakubona ngimthembi mhlambe le futhi ugcine kulimaza le relationship yethu yabo. Ingakho ngicele mina ukuthi ningikhulumele naye yabo. Noma ningisize ekutheni ngikwazi ke ukuthi ngixhumane naye mhlambe abizwe lana kwethu sikhulume naye. Ngivele already ngiyenza research yami ngalodaba lwakho ezungibhala bengihlaba ngemibuzo ngithola izinto information but ngiyafisa ukwazi bese ukuthi wena 5 years ago okanye 6 years ago depend ukuthi iminyaka ingane kanjani wena wawukholelwa ngampela ukuthi ezemitha wawukade ubuye naye nebudlelwaneni mhlambe bocansi wawulalile naye mhlambe isikhathi asinganalo kuphela kwenza ukuthi umuntu uthi hayi umithi kanjani wena konke kunomali? No, but kunomali because futhi bese ngilindele ukuthi ngamitha ekuthandaneni kwethu yabo. Bese ngilindele ukuthi no sese ingane singaba khona ngingaba khona uNkulunkulu wazi but mina ngiyathemba ukuthi ingane mfethu yami yabo. And wayamukela ingane kahle wayondla nje kahle yonke into ihamba kahle. Ayikho into even namanje bafayika into engisolayo yabo. Kodwa sengizama ukuthi ngibalansise umndeni kanye naye yabo. Ngoba ekugcineni ikhona lento eyiqiniso eyodwa. Engazi ukuthi nganza lapha ngiyona noma ingabe iyona kodwa ngifuna kube khona into engisiphilisa eyodwa somndeni. Okay, ukuze ungathi ngelinye ilanga if umndeni wawuqinisile uthi ishi ngawuzibelana. Yes. Usuzwangena emshadweni ungenela umshadweni wamanga. Uyabona lento leyo. Ngoba phela if uthi ngampela umama ingane akuyona yakho ngenza isibonelo. Yes. And uyazi yena uthi ukwenza isililo. Exactly because umuntu kuyekuthiwa umuntu owazi ngampela uma wayo yabo. So mina abafowethu even abazali bami bayangincenga but okungenani ke ithukuma kancane ngomshado yabo.
mina mfethu ngiya-afford ukushada Yes. ngingashada ngisho kusasa kodwa manje ngesimo sokuthi inkinga engibhekene nayo ukuthi ngilungise le nkinga engibhekene nayo phambi kwami yabo. Okay, if ungathola ukuthi ingane akuyona eyakho and kungayona eyakho uma wayo yena naye bengazi, sengisho ukuthi mhlambe yisiwalala nomuntu phela ukuze kube khona ingane yomunye umuntu kuyena okanye kuhlala ingane esiswini kufanele kube khona umuntu olala naye omunye, kodwa azathi eyakho hayi ngoba naye yena beyazi wahluleka nje ukukala noma ukubala, ingane ungayamukela yini? Bhuti wami anginaso isiqiniseko ngalokho, angifuni uqamba amanga ukuthi ngingenze njani, Lokhu kodwa kuwena. mina ngiyazi ukuthi eyami mfethu, kodwa manje mangase kuthiwe akuyona eyami, bangakutshela mhlambe kusele umshado kuphela kusisi lomsana naye ngoba uthembekile kumina nami ngithembekile kuyena. Mangase kwenzeke lowo mlingo owubuzayo angazi ngempela kunenzakalani because ngikhokhile lapha yana ngithi mina ngikhokhela umuntu okumele ngempela odeserve ukuthengwa, like umuntu phela uma umsuka umthenge ekhweni usuke ukhokha. Oyiphatha kahle kuwena okukhombisa uthando waze wakuzalela nengane ukuthi awuyishongo noma isifazane noma isilisa mhlawumbe indodana noma insizwa. Mfana Indlalifa. Ngiyabona mfethu. So ngendlela abasho ngayo mfethu ekhaya njengoba ngitshela into ize ingilimaza nasemsebenzini yabo. Wena wazi ucabanga mhlawumbe ekhaya ukuthi mhlawumbe abamthanda usisi ngoba phela kuyenzeka emndenini mfethu ukuthi umuntu abamthandi nje awumama ezala hleze kuba nenkinga nomakoti mhlawumbe abamthandi. Hayi Nalapho ngayo indlela ukuthi ugcina ungamthathanga official. Angeke ngithi ene mhlawumbe abamthandi noma bayamthanda Yes. yabo, kodwa yonke into eyenzakalayo bamthatha njengomuntu owayela okhona la ecekeni naye yabo. Bathi inkinga ile ndawo engane. Lengane indaba lengane yabo, ngeke ngizwe ngisho ukuthi bayamnyanya, ngeke ngithi bayamthanda, kodwa njengoba ngitshela mina bamthatha ngendlela engibona ngayo bamthatha njengomuntu umntwana ecekeni sindawonye sonke. Okay, bona una ingane mhlawumbe ngaphandle noma nje cha ingakho oqala le. Ingane yami yokuqala lena mfethu. Okay. Yeah, no mfethu cha ngiyakuzwa ngicabanga ukuthi uclear. Ya mfethu ku-clear mfethu, ngibhalele Real TV1 ngoba mfethu nginako ukuyibona mfethu basizile abantu kakhulu yabo. So nje And ngiyacela mfethu mina ngiyagugumezela lokho senzo senzile. ya Mhlawumbe ubone indlela engisheshe ngakusukumela ngayo. Ingoba ngokomsebenzi wami mina ngummeli yabo. ya Ngihlezi uma sekwenziwa indaba zezondlo zeingane uthola ukuthi umuntu usethi asenze DNA test lengane mhlawumbe akuyona yami, utholakala ukuthi useyondla ingane for 10 years akuyona yakhe. Sekufanele umama wengane lo kade emuwela imali ngokungemthetho ayibuyise, and abanye bangena emshadweni babiza ingane zabo bafaka ingane zazo amafa kanti ingane akuyona yakhe. ya Uthi waseshonile umkhwenyana umndeni usuyasala usuthi ayilengane akuyona yakhe. So senzekile sebeyisolile le ndawo ukuze angabi nenkinga ngelinye ilanga mhla udlula wena emhlabeni. ya Ayilungiseke manje because if wena ungadlula emhlabeni beney'nsolo ya uyothi masefika yena ezofuna wena njengoba wengane ingane benefit bamnikeza inkinga. yes So isinqumo esihle sithathile leso ya mfethu, nami bese ngicabangela into enjengaleyo mfethu, bese ngicabangela into enjengaleyo since ngingacima kusasa khulula indaba yami ayisekho emhlabeni. Uma wengane yami uzoba nenkinga, Yeah. even nengane yami izoba nenkinga yabona leyo. Ingakho ngathi akwazi iqiniso ilanga Kusemanje. sabalele yabo. No mfethu mina ngi-understandile. Ngiyafisa ukubuza la sisiwa we-break because somlanda ingoduso yakho Oh okay. ikhona namhlanje sizoyilanda ize la. Kodwa ngiyafisa ukwazi ku-comment section ukuthi inkinga enje nibona ukuthi yini isolution yiyo le, and ngabe wena uma ngabe ingane yakho isola ungamtshela kanjani umuntu wakho ukuthi cha awulungise la, ngoba nezinsizwa noma abafowenu uma ngabe zibona usudlisiwe zizothi asame indoda sophalaza. Yini isolution right? But ke ake sishiwe ezitolo bese sibuya si-unpack kahle lo daba lolu.
Yebo, yes, we are back again. Sawumina uNelo, hamba nobhuti ngapha esayidini. Anisikhona nosisi ngapha esayidini. Sisi wami, uyaphila? Ngiyaphila njani butwana? Ngiyaphila. Ngathi uthukile nje. Ngiphatheke kabi, angi-understand ukuthi amakhamera wani. Hayi khuleka, sizoyigoxela nje. Sikahle kahle siseva imemory. Lolu suku namhlanje sikubizile lalisemakhamereni. Nawe uzoba nevideo yakho uyibone. Uwe nawe uphuma ku-TV. Ngiyakuzwa baba. Uyamazi ubhuti ongalaka left. Ha. Owakwa. Isithandwa sami lo. Umuntu wakho. Yes. Futhi utshela iSouth Africa yonke. Uthi lo umuntu wakho. Yebo baba, umuntu wami. Futhi angingabazi lokho ukuthi owakwami ngedwa. Ngiyamthanda kakhulu. Hey, webhuti. Shoba. Yamo isimali engisibona ngala. Ayinomenzana umama. Mfethu ukuzama nje mfethu yabo. Akukho ukuthini. Mphethe soft. Ngiyazama mfethu. Kodwa ke ufakazi walokho ke nawe uyibonela. Uphethe soft. Ngiphethe kahle, akukho nje ngathi mhlawumbe ngiyangabaza yena nje uqobo lwakhe ngigculisekile nje ngaye. Uyakuphi imali? Uyangipha imali ya. Uyakunabisa empedini. Hayibo. Okay, asiye. Nje ngibuza. Waphela njengamanje abafowethu ababapha abantu babo imali and ababanabisi. Uzwa abantu uthwane, hey umdolofia this, umdolofia that. Kuningi inkinga ekhona. So wena uhappy. Mina ngiright butwama kukho engathi inkosi yami mhlawumbe ngiyamthanda, uyangigculisa futhi nje asikho nesidingo sesimkhumbuza ukuthi ngidingani. And uyena wakunikeza indodana enhle kangaka. Yebo. Kumele kuhle nje indodana yami iyakhula nje. Kahle kahle. Mawubona yena, ubona ingane yakho idlala nezinye ingane, uvule ukukhumbuze yena. Ngivele ngikhumbule nje ukuthi ngazala shem. Ngazala nensizwe enhle emhlophe. Hayi cha uqinisile ngiyaqala ukuzwa ukukhuluqiswa nje. Insizwe enhle emhlophe. Abantu abamhlophe bahle. Usizoshilo. Kodwa angisho usisiyayibuza, sisengisiyazibuza ukuthi why ula. Yebo nginayo imibuzo kodwa understand ukuthi ngifike kanjani. Khulileka uzo understanda. Kodwa phela nje umbrief umama wasekhaya uthi cha sana sami nasi isizathu esengibeka la. Okay, ngibonga ithuba kahle. Yes. Mam, yaphela. Ngiyaphila njani? Hayi ngiright. Ngabe ngithi umcabuzo kodwa manje ngenxa isikhathi sikuyeke lokho. Ngiyakuza. Plus futhi bengamcabuza mfethu. Kodwa ke kulungile mfethu. Yes. Sendo sami yazi lana angikubizelanga into akuyona inkinga yabo. Into encane le ngicele umfowethu ukuthi ngicela angisize. Ungakhohlwa ukuthi ngiyakuthanda futhi uyakwazi lokho angithi. Yebo baba ngiyakuzwa. Futhi ngifisa sibe nekusasa elihle angithi. Yes. Lihle vele ikusasa lethu. Futhi uyazi mina ngisebenza kanzima ukuthi sihlezi nenjabulo. Konke kuhamba kahle. Yeah. Manje inkinga esinayo ingomelo. Umelo okuhle. Umelo ingane yethu yabo. So manje kunephutha la mhlambe sekuphele 1 year and a half mangaphose sport. Lento lo ilokho ikhona kanti njengomuntu mina othembekile emntweni wami yabo kunezinto engingafuni ukuthi into engiyaziyo yena ngayazi. Angayazi. Okay. Lento le ekumele ngimtshele yona sibuke ukuthi sidlula kanjani kuyona yabo lento leyo. Ngoba ngikwazi ukuthi ngihleli nento angayazi yena. Yeah. Ingakho futhi ngize angicele nina ningitshelise yona because udaba olukhulu manje yabo. Akhumbula ngize ngishayisa imoto. Ngala ngithi bekuFebruary ya. Yeah. Kwakusayizo lezo inkinga yabo. Kodwa ke akusekho ukuthenga ngoba sizokulungisa yona la. Umelo mfethu ekhaya bonke bathi umelo bhuti afani nathi ekhaya nami futhi afani nami. Hayi ngalingwa ke shem. Yeah, qhubeka ngilalela. No, sando samcela ungayithatheli phezulu lento le ngiyazi ukuthi hayi vele ngiright. Izinto ezinye ubuyithathele phezulu. Ngicela bandla ene sikhulume kahle. Yeah, mfethu ubhuti lo even nalana nala ekhaya bengaboni ngathi thina asiphathene kambi yabo.
ngifuna nje njoba eshilo ukuthi thina siphethene kahle sizisambe bebone ukuthi thina siphethene kahle yabo so ngiyacela ukuthi sihambisaneni kahle nje yabo ngokukholwa uyazi nawe siyasonta ekhaya nawe kini kuyasonta yabo lento le yebo baba yeah bathumelo akafani nami akafani namuntu ekhaya noma bengakusho ukuthi ufana nabantu shathi wafuza kini kodwa bathi bakumele ngabe nje khona afana naye ekhaya ingakho mina ngifuna ukuthi ene ubhuti asenzise iDNA ukuze ngihambe ngibe ngise njengeflick lokuvota ngithi nansi yabo cause yazi nyenzelana lento baby ngoba ngiyakuthanda mangase mina libuya lo mdala lo mncane mangase ngishone mina kule inkinga ekhona wena ungaba nenkinga angithole even ngisho u10 rand malini yami yabo uma izinto zinje angazi ukuthi mina ngingunderstand yini no mina ngikuzwa kahle ukuthi kahle kahle la uprotector yena usisi yeah uphinde uprotect nomntwana uphinde futhi nawe uprotect nesithunzi sakho ngoba wena uthi shuthi uyabelieve ukuthi ingane yenu ngiyaxolisa ukungena emlomeni bhuti wami ngicela ukubuza baba bingekho enye indlela mhlawumbe besingenza ngayo ukuthi sikhulumele endlini because manje lama camera manje angishutha mayelana nani ukuthi bengazi ukuthi nje unenkani yabo mhlawumbe sigcina siyiqale sangayiqeda yabo kanti ngiyazi njengoba kukhona le i-Real TV1 izongisize ekuthenini siqale siqede bangisize baba nalabo bathumela mina akusiwe umntanakho njengoba ngeke ngasho siqalisha bonke ekhaya basho njalo base nje le bathi akuyena ngoba bathi akafani nathi so lento iyangiconfuse mina afani nani kanjani umele okuhle ngamzala phambi kwakho kade ngilala nawe yonke leminyaka lengithandana nawe wena namhlanje nami lento engiyibuza yona ingakho kanjani abanye abantu kwi relationship yethu kanjani kwenzakala kanjani lokho because mina nawe kudala sithembana dala lento futhi nje akukho nje ngase ngithi mhlawumbe khona into engangiyenza yini eyenza ukuthi wena uzukholelwe ekuthenini kuthiwe mina ingane le ungizwe kahle bhuti wami sami sami ngiyamthanda and ngiyamthemba into ayishoyo ngiyamthemba kodwa ngifuna ukuthatha leli flick le DNA uphamise phezulu ngithi mina ninike yabo because bafuna ubufakazi mangithi ngiyabuka shuthi wena uthi usisi akafebanga ukholelwa ukuthi wafeba hayi akazange zofeba yabo kodwa ke mina ngifuna ukuthi angivumele siyenzeni lento mase yabatshengisa ukuthi owakhona ekhaya okay ngiyakuzwa baba lalela ngicela ukutshela mina ukuthi kwenzakalani ngithandana nalobhuti lo okay thandana nalobhuti lo abakubo babengangifuni ngalendlela yokuthi babe ngenaso isizathu yabo ngingakhululeki kodwa awukwazi ngimthanda ngenhliziyo yami yonke okay fine wakwazi ukuthi angiunderstandise njengomuntu wakhe ukuthi yena uyangithanda mina ngeke ngikholelwe ekuthenini mhlawumbe bebengakufuni kubo kamfana mhlawumbe usukudalelwe yena lo mfana because kuyenzeka sometimes ukuthi mabekuthanda kamfana umfana kuhambe engakuthanda uthando lwami naye luke liyaphila nje but angikaze ngikhululeke because saze saphuma ngisho kubo saba nendlu yethu yabo siyavakasha kodwa even ngisho ngivakasha nje kuyayifanela nje ukuthi ngathi angikho kwaleyo melo nje uthanda abantu abathathu out of umndeni o9 so nje mina angisazi ukuthi ngithini njengoba sengibeke kwi-TV ngibekele ukuthi kuthiwe mina ingane le ngizele akusiye yakhe okay fana ngingabazi lokho ngoba naye ngeke ngalithatha iside labantu bakubo but ngiphoxekile kakhulu kuyena ngimthembile ukuthi angayenza kanjani leyo nto angaze ngene engozini ngenxa yengane so wena uthi kahle le litulo labakubo ukuthi banihlukanise abakaze bangithanda kusukela eqaleni bhuti wami abakaze bangithanda ngiyakutshela nje ukuthi abakaze bangifuna ukuthi ngabe enzani angazi ngoba phela mina akukho kutheni ukuthi nje lo muntu lo ngiyamthanda ngiyamnakekela konke akudingayo ngiyamenzela noma mina ngoba ngingangeneki phela mina ngisho bakubo bayazi ukuthi mabe ngibhedela bangibhedela angikhulumi bangibuka la ebusweni ukuthi nje angizwane nonsense manje bafuna ukugibela bayikhanda ingakho bengilethela ukuthi azobukisa ngami ngingenapi mina ngingenapi ngoba leyo nto bekumele bexoxe njengoba behlezi bekhuluma ngami behind my back mina nginaphutha umelo ngiyamazi mina ukuthi ngitanakhe lo so nje akwenzeke okwenzakalayo leyo DNA uma uyifuna uzoyithola bhuti wami ayikho inkinga kodwa ngiphoxekile kakhulu lokhokhela uyena futhi hayibo uba uyifuna uye phela mina ngingeni so wena awunankinga nokuthi umelo
kwenziwa ama-blood test mina nginankinga bhuti wami and unesure wena ukuthi ingane yakhe eyakhe ubhuti lo eyakhe njengoba sekukanje wena uphatheka kanjani ukuthi ingane unesure ukuthi eyakhe usubekwa kuleli sigaba lesi ukuthi fanele wenze amagazi manje hayi mina amagazi ngizowathatha uma esethola ukuthi ingane yakhe angeke nakancane umdinelwe ukuthi wakwenza izinto efana ngabe yena uprotecta kuyona angazi bhuti wami kuzodependa ukuthi kodwa yena umuntu wami shame iziningi izinto esezidlule kuzo yabo okay ngiyamthemba kakhulu futhi ngisho ngakuthiwa umele umntanakhe mhlawumbe uyaphuma leyo 99% ngingajabula nami ima wait uthi wena noma ngathiwa kanti kungenzeka ningabi njalo cha bhuti wami umelo ingane yami yes but cha wena yakho vele ubaba lo ubabwayo phela egcineni inkosi yami ngicambalala naye nje naye angiyakuzwa mina hayi cha themba ukuthi abantu bayizwa indaba le ifikwenzeka thola ukuthi yakhe ungajabula ngingajabula ngoba phela ngiyazi vele ukuthi uyubaba ngenzeki hayi baba ngazi ke phela ukuthi kuyongenzeki kanjani angizobe ngiphoxekile ngempela ngami ukuthi akasaphumi njengobaba shuthi ke kungenzeka possibility khona kahle cha phela baba umuntu uyaqhuzuka lapha nalapha kodwa ubhuti lo wafika vele mina ngiphuma kwenye relationship kodwa angikhumbuli ukuthi ngangikhulelwe ingane yalowo muntu loyo wafika after yeah but kodwa nginesiqiniseko sokuthi umelo umntanakhe okay yebo okay no futhi usisi uyasho cha if ingathiwa kuyenzeka ungabe ukuthi ufike vele esemithi but hayi ngokuthi uhambele somewhere after nithandana uyakhala yini pho hayi angikhala awu manje umbuza aphiwa nje afune nakhala bazobe sekhalelani manje cha ngempela ngabukhalelani ngoba indoda ayikhali cha no mfethu angikhala igazi lami angikhala so usisi uyavuma ukuthi DNA yenziwe and uyakubeka nje kahle ukuthi cha if ingane kweyakho uzojabula if ingane kweyakho uzojabula alright mfethu nami vele bengazi vele ukuthi uzovuma ukuthi isikhathi esiningi uyangiseka okay ukuthi into engiyifunayo uyenza sure ukuthi leyo nto leyo ayibe impumelelo yabo kodwa bengazi ukuthi mangicela nina sizothi masithi sizothi masithi DNA kube ukuthi nina mhlawumbe nesikhiphela none date ukuthi nayo indlela futhi ezoshesha yabona hayi kanti akhonkinga thina ke lekhaya angeke nikhokhe ngisho isent sizoyikhava indleko sizohamba sokwenza DNA test bese siyabuya nama results ngoba vele usisi mhlawumbe into ezoshesha leyo ezoshesha yes ngephela ngisho isonto alright hayi kulungile mfethu because i-DNA okay ngaphela isonto ngenxa ukuthini amagazi ko Lancet athatha ikhathi usabuye mhlawumbe 2 weeks to inyanga sinayisho but sokuthola lokho kudokotela kodwa ukuthi siyokwenza ngeliphele isonto okay sesolena ama results ke akezwakala futhi icacile mina ngiyabonga kakhulu ukuthi nisheshe mfethu udaba lami lithathele phezulu then futhi kubuka ngathi nje ngeke uzophelela lo nyaka hayi yakho ngingazange right ngiright ukuthi nje nginembuzo la okay ayibuza sisi ngoba phela sinobaba sinekusasa elihle yes bengicela ukubuza ukuthi makwenzeka ukuthi mhlambe umele kuhle kungabi umntanakhe yeah ngiyahleka baba cha ngiyathanda umbuzo wakho straight to the point so ngiyamthanda umuntu straight to the point mina engifuna ukwazi ukuthi ubaba usangaphinde yini mhlawumbe angithandana lendlela ebengithanda ngayo okay it's a very question because manje vele asazi ukuthi kuzophumani yabo nami ngimi ngalokho engimi ngakho ukuthi ngenze ukuthi umele kuhle umntanakho kodwa bengicela ukwazi ukuthi kusazoba mnandi njengoba kuhlezi kumnandi yini na udodo sakuphathe kamnandi ngoba manje phela angifuni uqamba amanga lo muntu ngisuka kude naye yes and umele kuhle waba izathu sokuphila kwami nokuthi ngiphinde ngijabule enhlizweni yami naye waba ibhansela empilweni yami so bengicela ukwazi ukuthi ubaba bangase kuthiwa kuyenzeka ke mhlawumbe lelo phutha liyenzeka because amaphutha ayenzeka
angeke nami bagxeke kakhulu abakubo Yes. because nami ngiyazi angikho perfect but bengicela ukwazi ukuthi ubaba sizoqhubeka na ukuthi mina naye konke kuhambe kahle njengoba kuhamba kahle. Okay, uma ukhuluma ngephutha mhlawumbe usho ukuthi odokotela bakhipha information wrong. Cha sengisho ukuthi nami anginaso isiqiniseko seyide yona leminyaka. Okay, Seyide awuthi kakhulu. ku-clear. So, ngeke ngawubuza lo mbuzo, usesiyawubuza naye. Ya ngisazokutshela ukuthi lo mbuzo yazi uqhamuka kwesibili ke manje yabo. Still mfethu kusafani answer anginayo mfethu yabo ngoba yize noma ngingazi ukuthi singakayinqumi i-date yomshado. Yes. Mfethu sizoshada noma kunini. Kodwa manje Umnyama ubomvu nizoshada. sizoshada mfethu. Into isho njalo. Athini nizoshada. Into isho njalo ukuthi sizoshada yabo. Okay, akungenza kanje, ngeke ngenze izingathekiso. Angisho ukuthi njalo sengiyenza nje. Uma ngabe kuthiwa ingane akuyona yakho, umndeni wakho usuyawutshela cha, le nto kade ngiyicabanga akuyona. Uthando kusisi luzophela yini? Uthando kwingane luzophela yini? Ay- Singane ngazi ukuthi at this point. Bese njengoba ngeke ngakutshela ngathi lapho futhi impendulo lapho futhi anginayo bafu ngoba futhi ayikho into engikhomba ekuthenini into ekusithanda sami khona ekungeyona yami. Okay. Ngizinika ukuthi yonke into elaphana eyami. Yes, ingane nje ngqo. Eyami. Izinto esizenzayo ezami. Angikholwa ukuthi futhi khona into futhi engenzeka manje eceleni. Lento futhi ngangiphatha futhi nje angifuni ukuthi ukuyicaba ngoba bafa ngeke mina bafa ngine inhliziyo mina futhi ngaba inkabi eserious manga futhi eyangazi kodwa angifisi sikhulume ngalonto basawa. Okay. Cala nje futhi siyeke into njengaleyo bathi Inkabi ingena kanjani manje? I'm sorry bafa I'm sorry kodwa nje ngeke futhi lo mbuzo unzima ngalendlela ngicabanga ukuthi nababukeli nabo bakhona bayoba esociety nami ukuthi lo mbuzo unzima mina ngiyazi ukuthi ingane yami mfowethu And ukholela lokho futhi kube njalo futhi. Kuze kube phakathi. ngiyafisa kube njalo lo mbuzo angazi bafethu ngingibuza kanjani ngoba phela hayi bafethu nje ngiyadideka No, mina isizathu sokuthi ngibuze eqaleni before sisafika. Ukuthi wena ukhombise uthando olukhulu kusisi. ukuthi ngiyamthemba mfethu Yes. naye futhi uthembekile Waphinde wakhombisa uthando olukhulu kwingane. mfethu And if kungenzeka ukuthi ingane akuyona yakho, ingane wena uyithanda ngithi. namanje Naye bafo iyakuthanda. ngisayibuza ukuthi lonto leyo ngabe idalwa yini ke ukuthi lonto linjini Kama akumeshi amaphutha, udokotela bashayisa wrong noma mhlawumbe usisi before. mhlawumbe udokotela futhi ngafanele makuthi ngempela Sewomunye. ngiyakuthemba mfethu uhlelo lakho mfethu ukuthi nizongixhumanisa nodokotela oyiprofessional Yes. yabo indaba yephutha mhlawumbe ngabe iphutha libe ngakuthini Okay. so nje asingayiplan nje indaba leyo nto leyo nje ngiyacela singayiplan ukuthi kungenzakalani Okay. No, ngicela nje ukuthi ngenxa yesikhathi ihlelo silivale ukuze sizoqhubeka siye phambili sibheke ukuthi siyanini odokotela senze amagazi bese ke silinde ama-results abuye elebhu. Usisi uyaqinisekisa ukuthi uzokuvumela nenze i-DNA test and uyaqinisekisa futhi ukuthi ingane eyakho. Nawe uyafisa ukuthi ingane kube eyakho njengoba vele ukholelwa ukuthi ingane eyakho. Awuzanga la ngoba ungamthembi usisi. If ungamthembi ungeke uze ulungiselele indawo yomshado. Usisi ke uvumile. Noma ke ebuye washo ukuthi mathiwa kuyona yakho ungamxolela yini but ngicabanga ukuthi lokho sokuthola mase sisiza nama results. Alright. Yebo baba right. Kuthi nje Shocked. hayi thina sama angibonzene ngaba shocked ngaleyo Amakhamera phela Mhlawumbe. abantu abajwayele. ya mhlawumbe nami futhi camera ngijwayele yabo kodwa nje mhlawumbe ke kodwa nje futhi ngiyamthemba mina ngiyazi ukuthi uthwele lengane anginikeza yona eyami kuphela Okay. Hayi bafethu nizweleke bavumile i-DNA test izokwenziwa sizobuya nama results usisi cha upositive nale nembona ukuthi upositive. Yeah, positive kakhulu ubhuti upositive naye. Ake sithi next time stay blessed.